Yeah, bafowethu, it's Durban Network. Sila kwi-march in March enkabeni yeTheku abantu baseThekwini basukumile ngobuningi babo bezolwisana nabantu abase-South Africa ama-undocumented foreign nationals. Sifica noStelo la motivational speaker na uthi angeke ngisale ngaphandle ngifuna ukuhlanganyela nabantu base-South Africa belisana nobupha babantu abeqa umngcele babese-South Africa mfowethu. Asibingelele mfethu sibingelele iDurban Network again mfethu sikhona la sizosupporta usiswethu Jacinta kodwa ke imarch yama South Africans la isizothi khona sesikhathele mfethu ukuthi ama illegal foreigners abe in charge of izwe lethu mase kuthiwa abantu basemzansi ba lazy ama South African awafuna ukusebenza mfethu okuyinga lona iqiniso okuyize amanga amampunge mfethu imoto zemali ibanjwa left and right ingane zamzansi zidla itoro zabo kufika ziyashona abaholi bethu bathuli okutholakalayo ukuthi baya benefita khona lapho kanjani na kunabantu base South Africa abashadiswe nama illegal foreigners abazazi ukuthi bashadiswa kanjani so muningi umonakalo ne corruption ekhona mfethu ama drugs ingane zabantu abamnyama ngeke ufice umuntu omhlophe ehlele emgaqweni mfethu edla iwunga ibulala abantu abamnyama so as public figures sizothi nathi siyabona ukuthi nje asinawo amandla ukuthi singashintsha izinto ingakho siyasingena emgaqweni sizomasha ukuze uhulumeni azobona ukuthi si serious ngalento kodwa ngiyafisa simshayile izandla usisijacinta lapha ngoba uyena oqhamuke ne-initiative so ingakho sila mfowethu ufila kanjani ukuthi abantu akugcinanga ngathi kuba khona phansi sibaningi sihlanganyela silisana nalo kusho ukuthini ngabantu base South Africa baseThekwini kwaziwa ukuthi abantu abamnyama noma abantu base South Africa bakhuluma kuphela einkundleni zokuxhumana awukho umsebenzi noma awukho umnyakazo abawenzayo sesizama ukubonisa abantu ukuthi ke we are in charge of our country this is our country iSouth Africa I benefit ama South Africans qala kubhlungu mfowethu abantu babe rich bacebe bahambe bayocebisa amazwi wabo nemndeni yabo kwamanye amazwe thina sihluphekile la so we are saying we are not lazy we are saying this is our country we love our country umuntu ofuna ukona izwe lakhe ofuna ukona izwe abahamba bona izwe labo mfethu as long as you are illegal here you don't belong here asicacise sokuthi we are fighting against illegal immigrants ilokho nje mfethu siyabonga kakhulu mfethu danko